Sipilele msholozi sipilele. Chacha MK chacha. Siyayithatha South Africa siyayithatha. Siyayithatha South Africa siyayithatha. Siyayithatha Eastern Cape siyayithatha. Siyayithatha ama-provinces siyayithatha. Awubheke thina siyasela isibhaco. Awuyelele bato. EMK iyasela isibhaco iyasela isibhaco iyasela isibhaco iyasela isibhaco Azolbazi sithunyiwa sizelanga sithunywe uNcamalala all the way from eNkandla uthe singayenza imistake yokuthi siqale singcole singakadluli lapha ekhaya uthe sizonixelela uba next week ngomhla ka17 Sunday uyeza uthi ebengavuya kakhulu uba xa yenza speech ukumkane bekhona naye aqale awelcome nguye qala Nangithi nihlaka zumkhonto nenzani Sababa musa. Elani manje nigijimi inkantolo namhlanje sila endaweni yase Eastern Cape endaweni yaseMthatha njengoba nibona sisendaweni la esithi serenk yamatekisi la esikhona khona kunzima kakhulu uzokhumbula ukuthi ngomhla ka17 iGilby Sunday eTVET College sizobe silapho noNcamalala la esizodlulisa khona umyalezo kuEastern Cape yonke ekhona ukuthi phumani nonke ngobuningi. There is a strong message that uNcamalala afuna ukuyidlulisa kuni. Sibonile ke sihamba singena indawo zonke. People are excited sibonga kakhulu nekumkani yase Eastern Cape ofike wasimukela ngezandla zonke ezifudumele siyabonga kakhulu. Umkhonto wesizwe doesn't belong to amaZulu kuphela kodwa wase South Africa yonke. Nike nabona ke usiyabalanda sihamba siya ko Cape Town sihamba siya ko Limpopo sihamba siya ko KwaZulu Natal. Mandla qina mkhonto wesizwe qina phakama mkhonto wesizwe phakama ngibingelela abathandi ba MK ngibingelele eMthatha okhulumayo nokwanda Sibiya oqhamuke Ward 60 under iDr Brixley kaSemezone. Namhlanje sisemthatha ngoba sibona sizokwenza iactivation and mobilization for umhla 17 May la khona ubaba uMsholozi azobe khona ezozwikhalazo zabantu zala eMthatha. Sithanda ukubonga uDokotela uKhetlelezi ngeMosoketi ayenze namhlanje yemobilization and activation siactivatela umhla ka17 May. Iprogram ihambe kahle kakhulu njengoba nibona nje emva kwethu uhlelo lethu sesisemaphethelweni alo siyabonga kakhulu yonke into ihambe kahle. Mandla